Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha besicela-ke ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa yikho konke esizobe sikuchaza. Kanti siyatholakala lapha ku-TikTok sichaza amaphupho, siyatholakala ku-Facebook sichaza amaphupho. Uyakwazi-ke ukusibhalela khona ku-inbox okanye ucele inamba kodwa nala ngizoyishiya. Zikhona izincwadi zamaphupho 400, ikhona insipho yobulongo eyenza into ey'ningi. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha ukhala. Ngibonile-ke kumakhomenti lapha ku-TikTok ukuthi baningi abebebuza ngokukhala ukuthi uma ukhala ephusheni kusuke kwenziwa yini, kudalwa yini okanye kusuke kubika ini. Ngithembe ukuthi namuhla iyothi iphela le video incazelo usuyazi, kodwa wena iba nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a. Ukuphupha ukhala, ngabe-ke kubika ukuthini? Ngabe hlampe uyakhala, mhlampe ukhala uze ube nesibibithwane. Kwesinye isikhathi umuntu kuyenzeka aphuphe ekhala, uthole ukuthi uze evuke ekuseni vele uyakhala, yabo. Uthole ukuthi vele ubekhala kwangempela ephusheni. Engingakusho nje ukuthi uyaphupha ukhala uma-ke uvika umoya omubi osendlini, okungenzeka ukuthi indlu olele kuyona inezipoki noma umoya ongasile, ongekho right, okuhaqayo. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi vele uba nephupho elibi, uze ugcine usukhala, ugcine usukhala okwangempela cause kuyenzeka ukuthi uyakhala uzizwe nawe usukhala ngempela, uthi uyavuka ekuseni hawu amehlo abomvu kanti ubukhala okwangempela yabo. Kuyenzeka ithi indaba yokukhala kube ukuthi into eyenzekala okwangempela. Kwesinye isikhathi futhi ukuphupha ukhala kuyachaza ukuthi-ke uzolungelwa yizinto. Usichazele kanjalo-ke umkhulu. Uma unombuzo sicela ubuze laphana-ke emaphejini ethu okanye ku-WhatsApp, sobe sesikwenzela-ke nawe yakho ividiyo ngokuhlukile siyiphoste la ku-YouTube. Nisale kahle ningakhohlwa uku-subscribe.